uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela-ke sikhuleke. uJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu ongcwele, egameni leNkosi yethu nomfelo wethu uJesu Kristu, siyakudumisa Baba wethu omuhle. Akekho ofana nawe, akekho ongalinganiswa nawe. UNkulunkulu wenyama yonke, akukho okwehlulayo. Udalile izulu, wadala umhlaba, wadala nomuntu ngomfanekiso wakho. Kungakabi khona lutho emhlabeni wawukhona. Nkosi futhi wasazi umhlaba ungakasekelwa. Siyakubonga Baba wethu ongcwele, siyakudumisa nangezimo zonke esibhekana nesidlula kuzo, ngoba sinokuqonda uNkulunkulu wethu ophezu konke ukuthi thina ngokwethu asikwazi ukwenza lutho, futhi thina ngokwethu asikwazi nanokulwa izimpi zethu, okanye kusasikwazi ngisho nokunqoba inyama yethu. Kodwa wena uNkulunkulu owazi konke, lithi izwi lakho kuMahubo 139, wena uqonda ngisho imicabango yethu. Ikude wazi ngisho izwi, igama lingakaphumi phansi kolimi lwethu. Ukwazi okunjalo Nkosi, kuyasimangalisa, kuyasithokozisa, ngoba uNkulunkulu usithandile kakhulu. Nkosi, uyacabanga ngathi, uze uthi kuJeremaya, ungakasibumbi wasazi, waze wasidizayinela iy'ndlela zokuphila. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Sibonga ukuthi usithandile singakakuthandi, singazi nanokuthi sithandiwe, kodwa wasithanda, wasibekezelela. Sibonga Nkulunkulu wethu ukuthi awuzange wasidela, nanoma-ke sishibilika, awuvumi nokuthi siwe. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyakudumisa. Asikudumisi ngokusenzele konke lokho kuhle, kodwa Nkosi siyazi ukuthi ngesinye isikhathi siyacindezelwa, kodwa sibona ngokuthi singaqedwa, ukuthi ngempela wena unathi. Sibone-ke ukuthi singafi, ukuthi wena ngempela usibiyele. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sikunikeza udumo nasemini. Sithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Sizofunda izwi lakho Baba wethu ongcwele. Siyacela ulibiyele, ukhulume ngalo ey'nhliziyweni zethu ngamunye ngamunye, njengokudinga kwemiphefumulo yethu. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyanibingelela-ke bazalwane egameni leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Eyi bazalwane, singabathandiwe kakhulu. uNkulunkulu Baba usithandile ngendlela emangalisayo, futhi uma ngabe siqala sibheke emuva siyamangala. Ngempela ngempela besingubani thina, thandwa kangaka, ikakhulukazi bazalwane mina. Bengingubani uthandwa kangaka? Bengingubani ngithandwe kangaka? Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Namhlanje sizofunda incwadi laphaya kwabaseKolose. Sofunda ku-chapter 2. Sifunde nje amavesi amathathu. Yes, amathathu. Ngiyaxolisa abazalwane, ngizama ukusondeza itafula engihlezi kulona. Ngiyaxolisa ngomsindo ongajwayelekile. Sizofunda-ke bazalwane abaseKolose chapter 2. Sifunde uvesi 6 no-7 no-8. Isihloko-ke esibhalwe la eBhayibhelini sithi, iseluleko sokubambelela kuKristu. Isihloko-ke esisaliwe umkhuleko wethu sithi asigxile, ake sizigxilise nje kuKristu.
Umpostoli uPawulu la usiluleka ngokuthi asibambelele kuye. Mina ngithi-ke asigxile kuye. Siqaleni sifunde-ke abaseKolose chapter 2 verse 6 to 8. Sifundeni-ke uJesu Kristu inkosi. Ngakho-ke njengalokhu nimamukele uKristu Jesu inkosi, hambani nikuye, nigxilile, nakhiwe kuye, niqinisiwe ekukholweni, njengalokhu nifundisiwe, nivame ukubonga. Xwayani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize, njengokwemvelo yabantu, njengesifundiso zokucathula kwezwe, kuyinjengokaKristu, uJesu Kristu uyinkosi. Nansi-ke indaba bazalwane esizokhuluma ngayo namhlanje. Ngiyazi ukuthi ngangithe ngoLwesine oludlule mhlawumbe sizoqhubeka nendaba yethu yokuhlaselwa komsebenzi. Kwenzekanga-ke bazalwane, nanti izwi esinalo namhlanje. Ithi-ke le ndaba sesikwenzile okokuqala ukugxila kuKristu bazalwane. Awumane ugxile entweni engekho, kodwa ugxila la usiwazi khona ukuthi kunokuphila. Njengokuthi nje uma ngabe ufuna ukuqala ibhizinisi, ngiyalinganisa, uqala ubheke ukuthi izoba khona yini indlela yokuthi kuyadingeka yini kuleyo ndawo okuyona. Abantu bazosaphotha yini noma bazokulekelela yini phela ngoba inhloso yakho yokuqala ibhizinisi ukwakha umnotho wakho. Uzovela yini umnotho noma uzosebenzela into engekho. Ngixolele, angazi noma ngingenwa umkhuhlane noma yini. Kodwa-ke uma ngabe lesi silinganiso sami, ngisho ukuthi bazalwane, njengoba sesiyile kuKristu, siyazi ukuthi umoya kuKristu kufanele ukuthi uzinikele kuyena, uzinikele, ushunyayezwe, uzwe, noma-ke ufunde izwi lihlale, noma-ke kube khona umzalwane ozokubonisa ubone bese uyamamukela uKristu. Uma usumamukele-ke uKristu empilweni yakho, usuzozihlambulula-ke, ukhiphe uvume izono, usuzoyekela-ke izinto angazithandi noma ezingafanelekile kumntwana kaNkulunkulu. Usuzodiliza-ke, usuzozidela-ke ukuthi uyashintsha wena ngokupheleleyo, kaKristu. Usuyagxila-ke uma wenze njalo kuKristu. Uma ngabe-ke ufuna ukugxila kuKristu, usukwenzile lokhu, usumvumile uJesu waba yinkosi nomsindisi empilweni yakho, wavuma izono zakho, noma-ke wahlambuluka, wakhipha konke, washo konke okungafanele ngabe wawukwenzile, kodwa wawukwenzile. Usuzofuna-ke ukubona ukuthi uhlala kanjani kuyena. Ngikhumbula ngifika kule ndawo, ngenze umzekelo bazalwane. Ngikhumbula ngifika kule ndawo, kwafanele ngiqale ngizobona le ndawo, ngizobona ukuthi iy'mpahla enginazo zizonela yini, ngizobona ukuthi ngizohlala kanjani kuwo. Injalo-ke indaba kaKristu. Ngathi uma ngisuka-ke la ngangisuka khona, kwakhona izinto ezinye engiy'shiyayo nengiyilahlayo ngoba zazingeke y'fithe ezinye ngaphisana ngazo ngoba zazingeke y'fithe la. Kanjalo noma siya kuKristu bazalwane, kunezinto esingakwazi ukuqhubekela nazo, siye nazo kuye ngoba azidingeki, azidingakali. Ake ngilinganise nje bazalwane, uma ngabe kuwukuthi mhlawumbe izwi liyakuthola isimemo sokuphenduka sikufica awudinge lutho empilweni, unakho konke nje,
okuncanyelekayo nokudingekayo emhlabeni. Akulula ukuthi ulizwe izwi ngoba awunaso isidingo. Ngaphandle uma uzokwazi ukuthi sekwenzeke konke kukhona umphefumulo okufanele ubuyele kuNkulunkulu. And lowo mphefumulo-ke okunikeza ukuthi uphelele nawubuthongo ebusuku ukuthi, kodwa Nkosi uma ngingafa namhlanje kungenzekani nami? Kodwa uma ngabe kungenzeka kanje namhlanje, ube usuyawulanda umphefumulo wami, uzoshonaphi umphefumulo wami? Ubese ucabanga ngengunaphakade. Uma ucabanga ngengunaphakade, kulula-ke ukuvithiza konke okungenasidingo empilweni yakho. Kodwa kukhona okubambelelayo. Kukhona okunye oyithi hhayi, lokho akusiyinto etheni. Kukhona lezo zinto ey'ncane othi hhayi, akusiyinto etheni le, ngizoqhubeka nje nayo. Ilapho-ke la uthando lukaNkulunkulu silibona khona, ngoba yilapho la ethumela khona kuwena ngqo umoya wakho oyingcwele ukuthi uzokusiza. Ilapho-ke la ubona khona ukuthi sengisukile kule territory ngikulena manje la nginakekelwa khona. Uma ngabe-ke bazalwane sekufike kuleso sikhathi, sifanele sihambe-ke njengalokho silulekwa umoya oyingcwele ukuze sikwazi ukugxila kuKristu. Sizokhumbula-ke bazalwane ukuthi iNkosi uJesu izile emhlabeni, yaphila yaba umuntu ebantwini, yaphila, yahlupheka, yaze yayobethelwa esiphambanweni. Kodwa yayizelwe nayo ikhona emhlabeni, yayize ngendlela thina esifika ngayo ukuthi singene kowesifazane. Kuphela ukuthi yena wayenganyelwe umoya oyingcwele, kwakungenontando yendoda. Kodwa waphila njengomuntu oyingane encane. Siyezwa laphayana ukuthi abelusi bafika bambona umntwana. He was a baby. Bambona umntwana, bamkhunga ngamakha, ngegolide nenhlaka. Igolide, amakha nenhlaka. Yes. Bamkhunga abelusi. So wakhula, siyambona esesethempelini, ekukhuleni kwakhe esesethempelini, elalelisisa ukufundisa, futhi ephendula konke ayekubuzwa. UJesu Kristu uyiNkosi. So bazalwane, uma ngabe sifuna ukugxila kuye, kufanele sibukisise inkambo yakhe, sibukisise emazwini awakhulumile, ezenzweni azenzile, izibonakaliso azivezile. Sigxile ekushunyayelweni, ekufundisweni yilabo ahambele kubona, labo afinyelele ukuthi ahambisane nabo, bamamukela, bahamba bekuye, begxile kuye. Ngoba akukwazi bazalwane ukuthi ungagxila kwenye into kodwa ube wenza enye into iphumelele. So kubiza ukuthi asisigxile thina kuKristu ukuze sikwazi ukuthi yena asiphathe, asihole, abe ngempela yilo malusi otholakala lapha kumaHubo 23. Isho njalo-ke futhi amaHubo, kumaHubo 1 kusho khona lapho lokho nje ukuthi ubusisiwe ongahambi ngeziluleko zababi. Kusho ukuthi awukwazi ukuthatha isiluleko-ke kunoma ubani ngaphandle kokuthi usithathe eNkosini uJesu Kristu. Isiluleko sakho uzosithatha ezwini, abe khona-ke umoya oyingcwele ukuthi akuqondise endleleni. Uma-ke bazalwane sifuna ukuthi sigxile, kufanele silalelisise phela singahambi ngezeluleko zababi. Simamukele uKristu, sithi uma sesimamukele sihlukane nesono. Isono-ke bazalwane siyathandela kakhulu, lisho njalo izwi. Isono siyathandela. Awuthi nje namhlanje uzwa izwi ubese uthi sengisindisiwe, sengiphunyuliwe esonweni. Isono siyathandela.
Siyakhumbula indaba yendoda edayisa indlu kodwa ishiye izinto zayo phakathi. Ngike ngalalela enye indaba lapha amadimoni umuntu owayeyi-Satanist ekhuluma ngakho ukuthi njengoba nathi sinabo-cousin nabo sister extended family, abomzala, sinabodadewethu bakobaba omncane, sibe iy'hlobo zethu ezisivakashelayo nabangani. Same as the demons. Yingakho size sizwe kuthiwa uma ngabe indlu isiqiniwe liyafika lizolunguza. Lathola intuba encane nje liyangena bese liphindela emuva. Liyolanda bonke labomzala nabosisi nabomalume nabomalumekazi bazogcwala la. Uthole ukuthi sekuphindaphindekile. Sekunabantu even abawese, amadimoni awese kunalo. So bazalwane, ingalokho kubalulekile ukugxila kuKristu. Sigxila kanjani-ke? Sidinga ukuthi sibe ney'mpande. Isihlahla nje asimane siy'mele, siba ney'mpande. Umsebenzi wey'mpande-ke nje engizowubalula mbili. Owokuqala, ngenxa yokuthi isihlahla sithi sikhula sibheke phezulu, zona zishona phansi. Kusho ukuthi uma ngabe kufika isikhukhula, sifike namatshe, sifike abambeke phansi kwesihlahla, iy'mpande ziyaqhubeka zishona phansi. Kusho ukuthi kuyaqina around, kuyaqina la kuzungeza isihlahla. Ngenxa yokuthi sekufike nenye inhlabathi ebingekho yazobambeka la kule nethiwekhi yey'mpande. Siyaqina, kuthi uma kufika isiphepho singawi isihlahla. Ngabe phela njalo uma kufika iphepho kuhlale kulale phansi-ke onke amahlathi. Kodwa ngenxa yey'mpande ukuthi ziyajula zishone phansi, zenza ukuthi siqine isihlahla. Kuba njalo-ke nawe uma umzalwane uzogxila kuKristu. Uma ngabe uKristu eyimpande kuwe, wena njengalokhu esho laphaya encwadini kaJohn ukuthi uwumvini, yena thina samagatsha. Kusho ukuthi uma ngabe-ke yena ewumvini eney'mpande ey'julile, thina si-safe ngoba iy'mpande lezi zizokwenza ukuthi thina sihlale emvinini. Kodwa uma ngabe thina singezu ukuba nayo isifiso sokunamathela emvinini, angeke sikhule, amagatsha angeke akhule, futhi iy'thelo ngeke y'vele. Omunye umsebenzi wey'mpande ngithe ngizobalula emibili. Omunye ukuthi ulande ukudla namanzi phansi. Noma ngabe libalele, uthole ukuthi isihlahla sona siyakhula simile, siphinde sihlumise amaqabunga. Noma ngabe mhlawumbe ayadilika ebusika, kodwa siphinde sihlumise amaqabunga, amagatsha elokhu ekhona. Ingoba iy'mpande izona ezilanda ukudla namanzi phansi, ziwakhuphulele esihlahleni, isihlahla sinikeze namagatsha. Amagatsha-ke kube khona la kuzophuma khona iy'thelo. Uma ngabe-ke sigxile kuKristu, sinakho lokhu kudla kwansuku zonke. Ngikhumbula nje indaba kuthiwa umfazi waseSamariya, angazi noma ngikubeka kahle, owesifazane, yes, owesifazane waseSamariya. Lapha khona uJesu wafika wambuza nje imibuzo embalwa, wagcina evumile ukuthi cha impela mina ngiziphethe kahle. Wadlula lapho, wahamba watshela abantu ukuthi sengimbonile ongitshele konke. So waphenduka, wawumlandeli, wawumuntu ozofakaza ngoJesu, embone nje ngaleyo ntambama kuphela. Kodwa wayesekwazi ukufakaza ngaye. Kunjalo-ke uma ngabe uzothi uma ufika eNkosini uJesu, wenze njengalokhu isho.
Uma ngabe uzothi ufika eNkosini uJesu, ubiziwe wafika, umvume, umukele, umvume, bese wenza njengalokhu esho, uzobe uyagxila-ke emvinini. Ngikhumbula inkosikazi le owathiwa owesifazane owayebanjwe ephina, ukuthi naye iNkosi uJesu yathi nje laba abakumangalele sebephi, bathiwa abasekho sebehambile, baxoshwe yizwi ukuthi uma ngabe khona ongenasono akaqala amkhande ngamatshe. Kwasho ukuthi ey'nhliziyweni zabo bayazi ukuthi sikhona isono, base beyasuka bayabaleka. Ithini-ke iNkosi uJesu? Ithi hamba ungakusona, ungaphindi wona. Kusho ukuthi lokho ukungaphinde wone kuyindlela esigxila ngayo kuKristu. Kuyindlela yokuthi uma ngabe sesibonile ukuthi ebesikwenza akulungile, bese siyakushiya, sinamathele kuye, silalele. Unomusa nothando, futhi uyakwazi ukuthi athumele uMoya oNgcwele ukuthi akufundise konke. Lisho njalo izwi, asikwazi ukuzithathela iy'nqumo uma ngabe sesikuKristu uJesu. Awuthathi iy'nqumo zakho ngobuza intando yakhe. Awuzihambi iy'ndlela zakho, ubika kuye konke. Ngisho ney'nhlupheko zakho ubukwazi ukuy'xazulula. Mhlawumbe inkinga yemali, mhlawumbe ubukwazi ukuthi ungene kwamakhelwane uthi ngiboleke u-20 rand, ngiyobuyisa uma sengiholile. Uma ngabe usuke uKristu, ubuza kuye kuqala, utshela yena kuqala, Nkosi anginayo imali yokuya emsebenzini. Yena uthi igolide nesiliva kungokwakhe. Asigxileni kuKristu kunokuthula. Asigxileni kuKristu kunokuphila. Asigxileni kuKristu kunenjabulo, bazalwane. Ngesinye isikhathi awusheshi ukuyibona ngenxa yokuthi usuke usazwela ubuhlungu bokuhlukana nezinto. Kodwa uma usuke uzwa ukuthula lokhu kukwenza ukuthi ube nenjabulo, ngoba awusabi lutho. Uyazi ukuthi unakekelwe. Uyazi ukuthi nje uphethwe ngumusa. Uyazi ukuthi awukhokheli lutho ey'ntweni iNkosi ekupha zona. Akukho nje okudinga ukuthi ukukhokhe. Kubiza-ke bazalwane ukuthi sihambe sikuye, asinethembe, sihambe sikuye, sigxilile nje ekuqondisweni uyena, sinamathele ezwini lakhe, senza iy'nqumo zethu ney'ndlela zakhe ukuba zihambisane ney'ndlela zakhe. Akakwazi ukuthi asikwazi ukwenza njengoJona thunywa eNinive thina bese sibheke eThashishi. Cha, sihambisana naye, sihambisana ney'nqumo zakhe. Uma yethi ungayi, ungayi. Uma ngabe usabiwe ukuthi eyi Nkosi, kusasa ngizovukela endaweni ethize, mhlampe ngiyofuna umsebenzi. Kube khona lento encanyana nje ezothi kuwe ungayi, ungayi. Ngoba iNkosi uJesu isinawe. Uma isihlezi nawe, uyakwazi uku-communicate-a noma ukukhuluma nayo ngokuphelele. Uma ngabe usugxilile kuye, uze ubone as if umi phambi kwakho uyakuvimba, noma uyaku-direct-a, noma uyakholwa. Phela ungumusa omuhle. Lithi izwi lakhe kuMahubo 23, uyasiholela emadlelweni aluhlaza, abuyise ngisho umphefumulo. Oh, besingagxila bazalwane, singanciki ukuthi ukuqonda, futhi singahambi ngezeluleko zabantu ababi. Khona umfundisi oke wakhuluma, ngike ngamfaka kwi-status sami, ekhuluma ngebhodlela elingcolile namanzi aklini. Hheyi bazalwane, sengathi besingaba-clean, sibe-clean ngaphandle nangaphakathi. Kuyasibiza uma usugxila kuKristu, kubiza ukuthi ube-clean ngaphandle nangaphakathi.
ube clean ubonwa noma ungabonwa, ube clean kubantu abakwaziyo noma kubantu abangakwazi, ube clean ulele ebusuku noma ube clean ngisho nasemini, nasesiphithiphithini ube clean. Khona kwesinye isikhathi uficwe isiphithiphithi, njengamanje njengoba kukhona lo March and March, ukuthi uvele edrobheni ufice leso siphithiphithi. Abantu ababona ukuthi awuhambe ngesiphithiphithi. Ngiyakhumbula ngisafunda kwake kwaba ne-strike esibhedlela engangikusona. Sasiphoqwa ngenkani sikhishwa siyiswe estrayikini. Kodwa wawufika ubonakale nje ukuthi awazi kwamathula akhona, awazi kwasani yakhona. Uyalandela nje uyadavuza emva kwabo ngoba bakuphoqile uma ungathi uyaphuma bazokwenzakalisa. Kufanele ukuthi kwaziwe ukuthi hhayi lona ngeke aze aqale neculo, lona ngeke aze asho negama elilodwa. Because uma ngabe sificakala sisesiphithiphithini, usuke esihamba naye ezosiqobela. Uma nje sigxilile kuye, uma nje sizogxila kuye sikhule, siyakhula ekumazini ngoba siyafunda izimiso zakhe, sifune iziyalo zakhe, sisuke ezintweni ezingenamsebenzi, sisuke ekucabangeni izinto ey'thize. Ngike ngabuka ngicabanga ngibheke emuva, ngibuka ukuthi kudala nje angihlale ngibuka iy'nkonzo ku-T_V. Lezi y'nkonzo eziku-T_V bazalwane, iy'nkonzo eziningi eziney'mangaliso. Lezi y'mangaliso bazalwane ezinamanga. Kodwa uma ngabe uhlezi njalo uy'buka, ingqondo yakho iyathumbeka. Lithini-ke leli zwi elithi xwayana, kufuna kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha. Yizo zonke-ke lezo zinto ezinjalo bazalwane. Ama-podcast lawa esiwabukayo, angisho ukuthi a-wrong, amanye ayafundisa ngempela, futhi kukhona okuhle okutholayo kwesinye isikhathi okuzokufundisa ngempela. Kodwa ake sixwaye, ake sixwaye bazalwane, ake sixwaye. Kukhona okuphilisayo, kukhona futhi okungaphilisi in the long run. So lithi izwi-ke asixwaye, kufuna kube khona osithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu, njengesifundiso zokucathula kwezwe kungemukaKristu, iy'mfundiso zokucathula kwezwe. Bazalwane, ngiyafisa nje-ke sixwayisane la ekutheni umuntu uma ngabe ekunikeza isiyalo, kuhle ukuthi akurifeye ezweni, ngoba afuna leso siyalo sibe sisuka kuye. Kunezinto esakhiwa ngazo ngokuhlukana kwethu. Ngicela ukulinganisa nje ngey'mbali ngoba izona engisondelana kakhulu nazo. Kukhona iy'mbali okufanele ukuthi immediately ukhipha ifulawa, lisuse ifulawa, khona izogqumisa amanye amafulawa amaningi. Kukhona ezinye iy'mbali okufanele ukuthi uziyeke zihlobise amafulawa azo aqhakaze nje kube kuhle egcekeni. Uze uwakhiphe ngoba esebuna, uwakhiphe ukuze kuzomila amanye. Kodwa amanye kufanele ukuthi wakhiphe, wasuse ukuze uma ngabe bekumile eyodwa uzothola ukuthi sephuma ama-buds mhlampe awu-3 or awu-4 sekuzoqhakaza iy'mbali ey'ningi. Injalo-ke nendaba yakaNkulunkulu. Omunye umuntu udinga ukuthi athinywe ngokushesha, kuthinywe ngokushesha izinto ukuze akwazi ukuphuma asebenze. Omunye kudinga ukuthi athinywe ngezigaba, ngezigaba, ngezigaba. Each time kususwa lokho anikezwe okunye, njengalokho angakuthwala. Ngiyakhumbula ukuthi sike safundiswa ngendaba yokuthi ukukholwa kwethu kunesilinganiso esingafani. So uma ngabe mina
uNkulunkulu engigixabeza ngesifundiso esithize esiqondene nayo, mina ngizokwazi ukusithwala ngoba siqondene nayo. Kodwa omunye umuntu sizombulala ngoba sizoba nzima kuyena, akakafiki kulelo zinga. So kusho lokho-ke la bazalwane ukuthi njengokwemvelo yethu thina bantu, kukhona lokhu ukuthi uy'tshele ukuthi ngoba ezami iy'ngane ngiy'khulise kanje, nezakulo yamuzi ngifuna zenze kanjalo. Cha bazalwane, imithetho yemizi ayifani, kanye nekucathula kwezwe akufani. So ngiyafisa nje bazalwane, siyiqaphele le nto esiyifundayo, ukuthi umzalwane uzofike angikhothele, angitshele into angitshela yona, noma ngabe umbono, noma ngabe iphupho. Kodwa angicele umoya oyingcwele angikhanyisele, ngikuthole ezweni. Akukho okungekho la eBhayibhelini bazalwane, iNkosi efuna sikwazi. Akukho. Lokho nje iNkosi efuna sikwazi. Ingakho kubalulekile ukuthi ngesinye isikhathi kufanele ukuyinike isikhathi nje uy'tshele ukuthi ngizofunda lesi sahluko. Ngizofunda le ncwadi, ngizofunda abaseKolose, ngibaqale ekuqaleni ngiyobakhipha ngale. Ngokulandelayo ngizofunda, mhlampe ngiqhubeke ngifunde abaseThesalonika, ngibaqede. Ngifunde. Ngoba siyadinga ukwazi konke okusezweni kaNkulunkulu ngokusizwa yiNkosi. Siyadinga ukuthi wazi ukuthi uGenesise ukhuluma ngani, u-Exodus ukhuluma ngani. Silandelise, sifunde, sithole. Yingalapho-ke la kuthiwa khona siyadla, sithole ukudla, iy'mpande zethu ziyasinarisha, sizokhula sithele izithelo. Ngoba uma ngabe sinezukufunda ezweni, sizothatha imibono namaphupho ethu, sizoduka endleleni, kulokho futhi sidukise nabanye. So kuhle bazalwane, siqonde isikhathi esiningi laba abantwana bakaNkulunkulu abangabaprofethi baye basho ukuthi isixwayiso iNkosi ize yagcizelela ukuthi angixwayise ngalokhu. INkosi igcizelela ukuthi angixwayise ngalokhu. Abesesho ukuthi kuyivesi bani, kuvesi bani. Sinaye umprofethi la ebandleni okwenza kanjalo ukuthi iNkosi ingitshele ukuthi esahlukweni esithize, kuvesi bani kuthiwa, ube ngitshela ukuthi ngitshele ibandla ukuthi. So bazalwane, asiliqaphele leli vesi, kodwa masigxile, njengoba lisho uvesi 7, ukuthi nigxilile, nakhiwe kuKristu. Asigxile, sakhiwe kuKristu, yena uzosakha. Asizukwakhiwa ngabanye abantu, sizokwakhiwa uKristu, izwi likaNkulunkulu Baba, umoya oyingcwele, ney'fundiso zikaKristu. Sizoba sakhiwe kuye-ke, sizohamba njengalokho yena esiyalile. Futhi-ke uma ngabe sakhiwe kuye, sizohlala kuye bazalwane, singasuki, njengalokhu yena esithembisile ukuthi uwumvini, yena thina singamagatsha, futhi ngeke sathela izithelo uma singekho kuye. Kodwa futhi sizoprunwa, kuthiwa yini? Sizothenwa ukuthi sithele kakhulu. Futhi ngeke senze lutho ngaphandle kwakho. Kusho njalo kuJohn 15 uvesi 5, ukuthi ngiyenze lutho ngaphandle kwami. UJesu Kristu uyinkosi. uNkulunkulu-ke akakususi ku-point A, akushiye ku-point B ungasafikanga esiphethweni. Sizokhumbula ukuthi even abantwana bakwa-Israyeli bahluphe endleleni, wabaqeda ngezifo, wabaqeda ngezimpi nangey'nyoka uqobo. Kodwa wabafikisa la ethu bayisa khona. Nathi asivume bazalwane, sithi noma ngabe siyathenwa, akumnandi ukuthenwa. Sithi noma ngabe siyaprunwa, kodwa sithele kakhulu iy'thelo. Singadodofiki, singabi sesiyafa, ngoba nakhu sizwa ubuhlungu bokuthenwa. UJesu Kristu inkosi. Hawu, isikhathi sami ngiyaxolisa bazalwane, ngiyacela sikhuleke. UJesu Kristu uyinkosi. Baba, siyabonga
izwi lakho nantambama siyacela Baba wethu ongcwele ukuthi ukhulume ngalo ey'nhliziyweni zethu ngabanye ngabanye. Nkosi, siza kuwe-ke kulolu suku sinezidingo esicabanga ukuthi izidingo nesicabanga ukuthi kuzifiso zemiphefumulo yethu. Ngenxa yokuthi wena Nkosi uthe uma sihlala kuwe namazwi akho ehlala kithi, thina siyocela esikuthandayo sikwenzelwe. Nkosi, hambela kwabagulayo-ke nakulesi sikhathi ubaphilise. Sithi emzimbeni yabo uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Abanye Nkosi bahanjelwe izihlobo zabo, uzibizile wena uqobo. Wadala-ke Nkosi ukuthi kuyoba nosizi ngesinye isikhathi, kodwa wathi wena uyaduduza, uyalimaza, bese uyapholisa. Yilokho-ke Nkosi esikucelayo ukupholise, ududuze, uhambele ilawo nalawo makhaya, ubaphe ithemba lokuphila egameni leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Abanye bashaywe izimo nje zempilo. Nkulunkulu wethu, akukho wena ongakwazi, futhi akukho okwehlulayo, futhi wena ayikho engeke yenzeke kuwe. Siyakumema-ke namhlanje ukuthi ungene emakhaya ngamakhaya, ulethe isixazululo sey'nkinga ababhekene nazo. Nkosi, sikucela kakhulu kulesi sikhathi ukuthi usikhulise emoyeni, sikhule emphefumulweni, sibe nokuqonda nokulangazelela ukuhamba kahle phambi kwakho. Ngenxa yokuba siyazi Nkosi ukuthi isikhathi sesiseduze ukuba ulanda ibandla, singaficakali sihambaze ingasekho ingubo yethu. Selekelele Moya Oyingcwele, selekelele Moya weqiniso. Siyazi ukuthi okomhlaba konke kuyadlula, nentokozo yayo iyadlula, kodwa ukuphila okuphakade kusekuhlaleni ezwini lakho, sigxilile kuKristu. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga bazalwane, Inkosi ibe nani, enigcine, abagulayo baphile, uJesu Kristu uyinkosi. Abalahla ithemba alibuye, uyithemba lokuphila. Abadidekile ababe nokuqonda ukuthi ukuhlakanipha kutholakalaphi, kuJesu Kristu oyinkosi. Bazalwane, asingatatazeli, asime sigxilile eNkosini uJesu, sigxilile ekukholweni, sibambisisile izifundiso. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.